imikhoka yalomhlaba ke yawephula ke umoya wami yebo le mikhoka yalomhlaba ukuthi quiet because kuyabonisa ukuthi awu understand ukuthi ukuphi uzokwenzani. Right? And kuyekuzwisa ubuhlungu ke kodwa uma ubona sekungenziwa abantu base-makeup or abantu baka-wardrobe, you just keep quiet emafilimini. Nathi futhi we need to respect them. Uma usebenzisana kahle nabantu ave kuba mnandi sithi. Right. Bese kuzoba ile party ye-production guys. Ye-production. Ave nisiphatha kahle bantu be-production kodwa ngicela niqaphele uma ngabe ungena show yomsebenzi osuke ubhekene nawo noma umningi kakhulu, ibani nendlela enisebenza ngayo ngoba sometimes i-misunderstanding eba khona between the production and the talent idalwa ukuthi izinto zisuke zingenziwa ngendlela efanele. Angifuni ukubeka ngendlela ezonyathela amakhona, kodwa ngifuna ukubeka ngendlela ukuthi ningibone ukuthi ngithini. Niyebo leyo nto. Kwi-production uba nabantu obonayo ukuthi Thixo, yo, okay. Because awukwazi ukuthi uma udila netalent ubese wenza izinto ngendlela ezingenziwa ngayo bese ulindele ukuthi akuvumelekile ukukhuluma. Ukukhuluma nje ukubeka ukuthi hawu la bengathi mhlawumbe uyabona i-approach ibalekile, so ukhulume kahle uthi hawu la bengathi mhlawumbe bengithi nithe sizosebenza njalo nge-first Saturday, nge-first weekend kuphela. Ngiyalinganisa guys. Bese uthumela izinto zokuthi siyasebenza wonke ama-Saturday. Akekho obhalile wakhuluma and uyazi wena ukuthi ama-weekends awusebenzi kwiqiqi uyasebenza. Somebody didn't tell you. Back to communication, as I said before. Uyabona? And lezo zinto ezincane guys zenza ukuthi kusasa abantu uma sebehambisa ama-reports, because kunalento ye-daily report. Kunento ye-daily report emasethini uma kushuthwa eyenziwa iwo wonke ama-department. And lama daily reports asuke enziwa tends to have other people's names. Right? Mhlawumbe ukuthi sisebenze ilanga lidelayile because i-actor eso yenze kanje na kanje, nomunye abhale yakhe nomunye abhale yakhe. Bese uthola ukuthi at the end of the day we as actors eyethi report sisho nsaphi eyethu i-report sisho nsaphi thina. Right? Nowhere most of the time. Ngoba i-casting director who is responsible for ukubhukwa kwama-actors awukwazi kuhambisa i-daily report yakho kuye. Thina ama-actors ubani osibhekelele? I-production manager akuyena umuntu osihambisa kuye ama-report. I-production manager umsebenzi wayo ukubhekelela wonke ama-departments areporta kwi-production manager.
right? So u-end up ungazi, uzwe sekuthiwa hey kade bebhalile ukuthi nokuthi ngawo. Oh guys, but that's not what happened. Akekho wena ozokhuluma naye. Mase lifika igama phezulu kubaphathi, usumuntu ongcolile nomumbi nonjani. Leyo nto igcina ikwenzela igama elimbi kanti awenze lutho nje olurong. Wena yabo awenze lutho. Ubani wena ozokulalela na? Ubani wena ozokwazi ukukhuluma naye na? Guys, ezinye izinto ezenzeka emasethini zibhlungu and uncalled for. Uyabona? I wish njenge-talent emasethini ningaba nodwa nani nikwazi ukuthi nireporte if i-daily report yenu ke manje as actors. I don't know, angikaze ngibone i-daily report yethu ma-actors uma sisebenza emasethini, angazi ngoba angikaze ngithole amaphatha amakhulu endaweni eziningi. Uyayibona lonto? Kodwa la ngeke ngasebenza khona ngangakaze ngiyibone ukuthi thina as actors bese reporta kuphi. Bengazange ngikubone lokho. Kodwa bekuba nama misunderstandings abaningi. Uma ngabe ufika uzosebenza endaweni, uyahlonipha wonke umuntu, uyabo. But now bese sishawa izinto zokuthi hey mina ngeke guys, into wrong and uma wenza into engalungile phambi kwami ngizobizela eceleni.